Afrika, Japan, Afrika, Burma, Sewula Afrika, Ningizimu Afrika. Namhlanje-ke ohlelweni lweMatimandolo Media lolu hlelo kuthiwa isihlaziya kwasani. Namhlanje-ke bafowethu uyena umphathi walolu hlelo namhlanje ozonithulela lona uRasta usakhe Bhokansele khona la endaweni yaseMatimandolo. Namhlanje-ke ngiphethe insizwa-ke la kubizwa ukuthi usomkhaya lensizwa umhlazi-ke lo esikhuluma ngaye oyimele ake simukele-ke njengamanje lensizwa izosichaza ukuthi isihlaziyani namhlanje. Ngiyabingelela mfowethu. Ngiyaphila Bhokansele. Hayi ngiyaphila mfowethu, kuhamba kahle. Siyaphila mfowethu. Ake sichazeleke mfowethu ukuthi namhlanje uzohlaziyani-ke kulolu hlelo sihlaziya kwasani siyiMatimandolo Media. Ake ngiqale ngokubingelela igama lami uKhayelihle usomkhaya kufanele uhlalela emakhaya. Bhokansele isibongo khona la eMatimandolo. Namhlanje la kulolu hlelo lwethu kule channel yethu iMatimandolo Media siphethe lolu hlelo luthi sihlaziya kwasani. Into esizoyihlaziya namhlanje sizohlaziya utshwala phecelezi uphuzo oludakayo ukusebenziswa kophuzo oludakayo. Ya, tshela thina-ke ukuthi yini yenza ukuthi uzokhetha lesi sihloko namhlanje ukuthi sizohlaziya sona. Into eyenza ukuthi ngikhethe lesihloko wethu ukuthi ngiyabona ukuthi utshwala njengamanje sebusetshenziswa kakhulu sekuyifashini, kanti manje utshwala buye benze izinto ezingalungile emphakathini, budala iy'nkinga ey'ningi. Yabona nje impilo nje kuyayimosha kakhulukazi kubantu abasha abakhulayo. Kuningi okumoshakalayo ngenxa yokusetshenziswa kabi kophuzo oludakayo. Ya, ngoba siyesizwe ukuthi abantu bethi itshwala kubulala izwe. Mhlambe ungathini ngalokho? Mfowethu hhayi ngizoqala nje ngichaze lokhu ukuthi hhayi uma bethi utshwala kubulala izwe, hhayi angivumelani nalokho. Kahle into eyenzakalayo la yizwe elizibulala ngotshwala. Ya, ngizokuchaza lokho. Ya, ukuchaza ukuthi sikuzwe. Yebo, utshwala into yabo nje akekho umuntu ongabazi utshwala ukuthi utshwala bumosha imali wokuqala. Kodwa futhi kunjalo buyayimosha kanti futhi buyayikhanda kwelinye isayidi. Ngizokuchaza sichazele futhi kanjani. Okay, ngesikhathi umuntu esebenzisa imali utshwaleni, kukhona lo muntu owusomabhizinisi osebenza ngabo utshwala obudayisayo. Lo muntu uyakhona ukuthi athole i-profit, akwazi ukuthi azondle ngayo noma anakekele umndeni wakhe, mhlawumbe uzele ney'ngane akwazi ukondla iy'ngane ngayo leyo mali leyo asuke eyithole ngokudayisa utshwala. Nohulumeni uyathola uyawa-tax-a lamakhampani amakhulu adayisa utshwala, athole imali akwazi ukuphesha iy'ndleko zakhe, aholele abantu iy'mpesheni, anikeze nje zonke iy'bonelelo uhulumeni zakhe, akwazi ukuthi abhekelele abantu ngemali ayithathe kubona lamabhizinisi lawo ey'ntela. Yingakho ngithi utshwala kahle bunobuhle bunobubi. Inkinga ekhona yile yokuthi abantu abasebenzisi utshwala ngendlela ehlelekile. Inkinga nje enkulu leyo ukuthi-ke manje kufanele kuzame ukuthi kulawuleke indlela ekuphuzwa ngayo utshwala. Kakhulukazi into engiyithandayo njengoba ngithi mina izwe lizibulala lona ngotshwala. Utshwala bubhaliwe okokuqala ukuthi abudayiselwe ingane eneminyaka engaphansi ka-18. Ubhaliwe lokho. Kodwa utshwala kwezinye iy'ndawo iy'ngane ziyabudayiselwa utshwala. Uthola abantu abadala okuyibona efanele bagayida iy'ngane bey'vimba ukuthi zenzele. Uthole ngelinye ilanga abantu abadala bephuza ney'ngane bey'bona ukuthi iy'ncane. Qhubeka isikhathi mase iy'ngane sey'lahlekelwa inhlonipho, sesidelela bona abantu abadala noma sebashaya bese kuba kubi, kodwa manje kube kuyibona abaphuza nazo iy'ngane. Okusho ukuthi-ke South Africa, ngicela ukukhululeka. South Africa-ke ngiyabona niyayizwela-ke njengamanje iyachaza le nsizwa le ewumhlaziyi indaba yalento. Sekukuningi-ke nani ma-South African ukuthi utshwala nisebenzisa kanjani, iy'ngane niyithuma kanjani utshwala, iy'ngane umthetho uyasho ukuthi utshwala abudayiseli ingane ngaphansi kweminyaka ewu-18. Ukusho ukuthi nawe lapho mzali lapho ekhaya uma uthumela ingane utshwala uyingxenye yokubulala izwe lokushiwa abantu. Uqhubeke mfowethu. Ngifuna ukuyalana ngisaqhubeka nayo lolu daba lolu ukuthi abantu abadala ibona abangazami ukuthi begweme lento ukuthi ingabhebhetheki indlela yokuthi iy'ngane ey'ncane zisebenzise utshwala ngale ndlela.
kunodaba engike ngalithola komunye ubhuti owuthisha. Ukuthi lo thisha esikoleni ingane yayixoshiwe, ixoshelwe ukuthi yayitholakala ukuthi idakiwe esikoleni. Uma sesefikile umzali useyachazelwa ukuthi mzali nayo into eyenzekile, ingane seyithola idakiwe esikoleni. Into yokuqala umzali ayisho, akazange umzali akhulume into ezwakalayo ngoba wavele wayithethisa ingane wathi wena ngathi ngikuphuza ungadlile. Wafuna ukuyishaya phambi kwabo othisha. Yabaxaka othisha lethu ukuthi umzali uthini, baphila umzali fanele ngabe ukhuluma into enengqondo enganeni. Akhombisa ukuthi le nto eyenza esikoleni engalungile. Okusho lo mzali ukhombisa ukuthi le ngane le kufanele iphuze utshwala, kodwa fanele idle ngaphambi kokuthi iphuze utshwala. Inkulumo enjani-ke leyo? Yingakho ngithi mina izwe lizibulala lona ngokungahleleki endabeni katshwala. Yacaca uSolikhaya ukwenzelela le ndaba. Okunye kancane ngiyaxoxa ukuphazamisa. Yebo, bengifuna ukuthi-ke mina abantu abaphuze nje utshwala ngoba phela utshwala buyaphuzwa kodwa ngendlela ehlelekile. Utshwala akuyona yonke into empilweni. Yebo, utshwala into yokuchitha isizungu, into yokuyijabulisa ngaleso sikhathi. Awuhlale ujabule uma umuntu, khona ezinye izinto ey'buye zibe serious empilweni kumele ubheke uzenze. Ngeke wena ukuthi uhlala ujabula ngaso sonke isikhathi. Utshwala into yokuyijabulisa ngaleso sikhathi, into yokuchitha isizungu. Akuyona impilo kodwa ukuthi uthi hhayi mina sengiphila ngotshwala, hhayi akuyona-ke leyo nto utshwala. Lokho nje kufanele sikuqaphele. Ngikuzwa kahle Mpokansela. Usubhekile-ke South Africa nonke eNingizimu Afrika, ngicabanga ukuthi njengamanje uhlaziye njengamanje la eduze kwami useyihlaziyile wayicacisa le ndaba katshwala. Kusho ukuthi nawe usuyothatha la uzwa khona uma uthi uhambisana nakho, la ungahambisani khona nakho ungathi ushiye kanjalo-ke. Sesiyacela-ke njalo manje lona leli page leli ngicela nilifollowe leli page, nilandele kakhulu lento ye-Mathomatolo Media. Abasisapothayo njengamanje siyabonga, balikhulisa kakhulu leli media le esiyenzayo njengamanje. Mfowethu, akuhlala amafuphi nje okuvala uyovalelisa. Hhayi futhi amafuphi okuvalelisa ngithi nje abantu abajabule bezibheke. Utshwala angaqhubeka abantu bephuze kodwa ngendlela ehlelekile. Ngeke ngithi utshwala buyekwe ngoba vele safika emhlabeni bukhona busetshenziswa. Ukuthi indlela esibusetshenziswa ngayo manje ayisekho esimweni esi-right, ayisahlelekile. Abantu abaziqoqa bejabule beyibheke. Siyabonga mfowethu, siyabonga kakhulu. Sibona nangelinye ilanga. Thank you. South Africa nonke namhlanje-ke njengoba sishiye uhlelo lwezikhuluma ngendaba yotshwala uphuzo oludakayo. Siyacela-ke ma-South African ubheke la ukhona yonke nje indawo ukuthi utshwala lisebenzisa kanjani. Useshile umhlaziyi ukuthi akuyona inkinga ukuphuza utshwala, kodwa umuntu ophuza utshwala owenza inkinga. Siyabonga kakhulu we-South Africa.